Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Kunensizwa nje engibhalelile ku-Facebook, umjida kahle kahle uyakhala uthi hhayi, akasaqondi ukuthi kwenzakalani kule thekeni athandana nawo manje ngoba uthi uyasola sengathi sithole omunye umjida manje. So-ke uthi lento ayimphethe kahle neze, ubefuna ukuzwa umbono wami ukuthi angenze njani kule simo abhekene nazo. So-ke ubhalile umjida wathi, bafo ngicela uncedo la. Intombi yami ngathi ayisangithandi njengasekuqaleni. Uyabona mfowethu, abaziyo baye bathi othandweni lababili lo okhombisa ukuba nendaba kakhulu ukuthi kwenzakalani phakathi kwabo uyena onamandla amancane, bese kuthi lo ongenandaba nje ngisho ngathiwa nahlukana kusasa yilo onamandla amaningi. Baye basho njalo-ke abaziyo and futhi baqinisile ngoba leyo nto ngayibona mina yenzeka. So-ke njengoba usungibhalelile mfowethu, ngiyabona ukuthi amandla amaningi kusho ukuthi angakwithekeni, okuyinto engeyinhle neze-ke ngoba phela amandla kumele ahlezi ngapha ngakuthina njengabantu besilisa ngoba phela thina mfowethu sama-leaders mfowethu. Uyathanda uthandi sama-leaders, thina esikhomba indlela ukuthi kushona le kushone le kushone le, yabo. So-ke le nto ngeke uze uyiphikise, indlela esidalwe ngayo, sifana no-driver. So uyacabanga uma ngabe u-driver usuthatha uconductor uthi akashayela imoto, yabo ukuthi uzodala iy'ngozi lapho. Engiqonda ukuthini-ke uma ngabe usunikeza umuntu wesifazane noma esenamandla amaningi okudlula wena othandweni, uyaye awa-abuse amandla ngoba uyayikhombisa ungakuhloniphi, akuthathe kancane, okuyinto engalungile-ke leyo. So uyaqhubeka-ke umfowethu uthi okay, ukuhlangana kwami nawo sasikwibhasi yesikole ngaxoxa nayo, ngase ngathatha inamba yayo. Wenza kahle mfowethu, ngikushayela ihlombe lokho ngoba ngihlezi ngisho ngithi xoxa nomuntu oseduze kwakho, ngisho ngathiwa mhlawumbe ithekeni ayichaza, yabo. Ayikho inkinga, xoxa nayo ukuze ujwayeze ulimi liqaqeke, yabo, kube into oyijwayele ukukhuluma ukuze phela uma ngabe usuhlala nale oyijwayele noma le kuchazayo ithekeni kube lula ukuthi ukhulume ungabambeki. Akudingi ukuthi uzukhuluma kumuntu okuchazayo kuphela, khuluma naye lo oseduze kwakho ongakuchaza. When uyazitrain ukuthi ukwazi ukuthi mhla sekufika lo kuchazayo ukwazi ukuthi ungabambeki. So-ke mfowethu into enhle le wayenza ukuthi ukhulume uthathe inamba. Nakhona uma ngabe usuthatha inamba mfowethu, angifuni ukuthi uzulinde mhlawumbe nize nihlukane kwima uthi ucela inamba yakhe. Cha, ithathe khona esahleka kusamnandi kanjalo, esajabule nje. Faka isandla sakhe ephaketheni, umshaye ngesimali esincane, mbuze ukuthi ithini inamba yakhe, ubuye ucofe ifoni yakho, uzoyinikeza inamba. Ama-chances amaningi ngathi uzokunika inamba yakho because into ebalulekile ukuthi uzithembe njengensizwa, ngihlezi ngisho, yabo. So uma ngabe ukhombisa ukuzithemba uyayithola inamba, noma ngathiwa mhlawumbe akakuningi but ayikho inkinga mfowethu, kodwa kumele uhlezi ukhombisa ukuzithemba, yabo. Uma ngabe wenze njalo zokukhanyela izinto mfowethu. So uyaqhubeka-ke umfowethu uthi ngabe sengiyifonela saxoxa kamnandi nayo, ngezwa futhi ukuthi igcwele ngesosha. Ngabe sengibona i-status sayo ku-WhatsApp okusho ukuthi yayisave inamba yami. Inhliziyo yami yathokoza ngesenzo sayo. Yaqinisile mfowethu ngoba shuthi yayigcwele le ngane ngawo, yabo. Nje ngokungena shuthi wayifonela, yabo. So-ke wawusungena ku-WhatsApp wabona i-status sayo. Phela umuntu ukuze ubone i-status sakhe kumele abe kuma-contacts akho nawe ube kuma-contacts akhe. Shuthi yayiseva ngempela inamba yakho, okusho ukuthi yayigcwele ngesosha, uqinisile. So-ke uthi ngabe sengiyi-WhatsApp saxoxa futhi kwabamnandi. Ngayishela yangitshela ukuthi iyangithanda nayo khona efonini. Yabo, iphutha walenza-ke la ukuthi ushele ingane efonini, yabo. So iphutha elikhulu lelo ngoba yabona uma ngabe mina lento ngayifunda the hard way, yabona. Ngangisase-Howard, ngishaya unyaka wesibili. So-ke khona itheke nje engangiyithanda, so ngangispenda isikhathi esiningi naye efonini, yabo. So ngingahleli usuku lokuthi sihlangane, njalo sikhuluma efonini kusukela ngo-10 ebusuku koshaya 1, sikhuluma isikhathi eside naye, yabo. So-ke ngasethi standard esithize efonini ukuthi ngumuntu okanje kanje kanje kanje. Hhayi, ingane ya-expecta phela umuntu okanjalo. Zani uma sesihlangane nengane ilindele umuntu onjalo, yabo, lembona efonini ushaya izagane zisho ayichaze ingane, yabo. So-ke uma sesihlangana nengane angiyona lento e-expecte efonini ingane. So-ke ngayiluza kanjalo ingane. So-ke nawe mfethu ungalenzi lokhu lokuthi ushayele efonini umuntu, umqonde ngqo mfethu, ungamsabi. Ubugwala ukushayela efonini, utshela umuntu ukuthi uyamthanda efonini. Ungabe ukwenza lokho, umuntu umtshele bukhoma ebhekile, yabo. Khombisa ukuba insizwa-ke uma ngabe wenze njalo. So-ke
Uyaqhubeka umfethu ukuthi ke besixoxa ama-hour amaningi impela. Ekuseni bengiyivusa ngama-messages amnandi, ngiphinde ngiyivalise kamnandi mase ilala. Ibiphendula ngokushesha. Kodwa manje isinokuthatha isikhathi sayo ukungiphendula. Leyo nto ayingiphethe kahle neze. Yabona okusho ukuthi kumele uyiyeke mfethu leyo nto ngoba yabona ukusenda ama-messages njalo ngosuku kuyona ukuthi good morning, have a nice day. Yabo leyo nto it's like ufuna i-validation kuyona. Ufuna ukuconfirma njalo ngosuku ukuthi ngabe usathandwa yini. Yabona lento yokusenda ama-messages ukuze uyibone ukuthi ayilungile. Yabo ufike uyisende namhlanje. Ayesithi uyisende namhlanje ekuseni. Good morning, have a nice day. The moment eyibona message yakho uzophendula ngokushesha. Yabo mhlamba bonke bese nawe futhi yabo. But kusasa uzoyibona mhlawumbe futhi aphendule ngokushesha. But phambi kwakusasa mangabe uphinda usezothatha isikhathi sakhe. Mhlawumbe ngenhlanhla aphendule. But ngalo leyasuku olulandelayo ngeke asaphendula yabo. Okusho ukuthi lento akumele uyenze. Ngeke asaphendula uzokhombisa ungabi nendaba because wena njalo uhlezi nje ufuna ukuconfirm ukuthi lo muntu ngabe usakuthanda yini ngosuku okuyinto errong yabo. Kumele ususe leyo fear ukuthi ngabe yokusaba ukuluza umuntu yabo. Mangabe usana leyo fear uyoba senkingeni mfethu ngoba uyohlezi ufuna i-validation. It's like when ufila sengathi usenhlanhleni ukuthandana nale ntombazane awuyideserve ngamanye amazwi. So ke kuhambeni kwesikhathi ithekeni izobona leyo nto ukuthi kushuthi awungideserve ngempela wena yabo bese kushiya kanjalo. So ungabusasenda lo messages mfethu ngoba it's like ufuna i-approval yakho ukuthi usakuthanda yini njalo ngosuku yabo. Ungabusakwenza phela naye kumele akwenze yabo. Kumele naye athole ithuba lokuthi akukhumbule akwazi ukuthi akufonele. Yabona mangabe kufana nokufona njalo ingani thothi WhatsApp njalo ngosuku uyifonela njalo yabo. Yona ngeke isithole isidingo sokuthi ifake airtime ikufonele noma ifake airtime ama-data bese iya ku-WhatsApp because iyazi vele ukuthi uzoyi-WhatsApp wena noma uzoyifonela. So mnikeze mfethu ithuba naye lokuthi akukhumbule akwazi ukuthi akufonele noma ku-WhatsApp yabo. Injalo lo. So uyaqhubeka umfethu uthi mhlambe isithole omunye angazi. Yabo letheke naye kamtholi omunye wena nje onamaphutha wenza amaphutha nje lawo sengiwabalile. So kumele wayeke mfethu ngoba ngisho ngathi uthandana naye ephithekeni mangabe uqhubeka kanje kuyohlezi kubhedela mfethu ngoba yabona ufana nalento makuthiwa u-sweet guy izinto ezikanjalo noma nice guy yabo. Wena behavior komuntu kanjalo yabo uyaplease kakhulu amantombazane. So akumele yabo leyo attitude kumele uyiyeke ngoba ngeke kusendawo. And futhi mfethu ungakhohlwa ukuthi wena njengensizwa kumele ube nama-goals ofuna ukwa-achieve empilweni yabo. Kumele ube nezinto ofuna ukuzi-achieve. Ungenzi abantu besifazane i-priority ngoba phela thina abaningi siyilahla lapho lento. Usuqala manje umuntu esifazane sumbeka at the top. Ezinye izinto ofuna ukuzi-achieve empilweni uzibeka ngezansi kwakhe yabo. Into ebuhlungu ukuthi bona bayafika bahambe but ama-goals akho mfethu ayohleze ekhona. Once nje wayimisela wakhombisa ukufaka umfutho kuwona ngeke akulahle yabo. But umuntu wesifazane uzofika aphinde ahambe. So uyacabanga-ke mangabe umbeka phezulu entweni zakhe ezibalulekile bese aphinde ayakushiya futhi uzogcina usubulala abantu la ngaphandle noma usubahlukumeza yabo. So ke uyigade leyo nto mfethu ungayenze umuntu wesifazane i-priority. Unezinye izinto nawe kumele uzi-achieve empilweni ezohlezi nawe ezohlezi kulethela imali noma zikulethela injabulo njengomuntu ezokwakha nawe ukuthi ube umuntu. So ungayikhohlwa leyo nto mfethu. So ke uthi ke kuyimanje kune-message engiyibhalele yona ngiyifisela usuku oluhle. Ivele yayifunda yangaphendula. Angisazi ngenze njani. Siza mfethu. Yabo mfethu njengoba bese ngichazile. So wena mfethu into ezoyenza la isimple ngoba kune-message uzisendile wangayiphendula okusho ukuthi usekhombisa ungakuhloniphi. Inhlonipho akasenayo inhlonipho nje ayikhombisa kuwena. Phela umuntu yabona mangabe usenda i-message eyifunde engakuphendula lo muntu kusho ukuthi akakuhloniphi mfethu yabo. Mhlawumbe uyambona ukuthi online noma uphumile waphinde wangena but akayiphendula i-message yakho akakuhloniphi lo muntu. Yabo nje iqiniso kuyasiza ukuthi likhulume lo muntu usuke engakuhloniphi. So ke wena into ozoyenza ngeke usam-WhatsApp ngeke usamfonela ngeke usenza lutho
yabo, uzomshiya kanjalo kuze ngisho athiwa kuphela isonto engabuyeli kuwena, but kumele kuze kube yena obuyela kuwena. For sure uzonothisa naye ukuthi hawu yini wathula kangaka lo, yabo, so kuzobe sekubuyela kuwena, yabo. Then mase kubuyela kuwena nawe njengensizwa phela uzozama ukuhlela usuku lokuthi nibonane, yabo, ukuze nizobhonda nakhe lento phakathi kwenu. Hayi ukuthi njalo nihlezi nichitha isikhathi esiningi efonini, nithandana efonini, nizogcina senine-phoneship okuyinto engafuneki. So ngiyathemba mfowethu ukuthi awuzwa-ke lo myalezo. So uma ngabe uzwa lo myalezo umqeqeshi wensizwa mfowethu, into ongayenza nje encane ukuthi usubscribe kule channel because mina nawe mfowethu kusakuningi kumele sibonisane kona. Sharp.